ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisaneni kahle nabantu ungazipha abantu ukusuka ku1 kuya ku10? Makhumba manomhlaba la kufinyelela khona ke lo mbukiso obhanyabhanya. Igama lami nguThabiswa kaCela uqumba amaqumba nalaqumba lesele lentaba. Igama lami nguMbhinyiliki into abathe beyivimba ngapha aphuma ngapha abantu beyivimba ngapha aphuma ngapha. Igama lami nguMr Xe. Xebu bukhoma ngaphansi kwechannel enkulukazi uhlanga media sibamba bukhoma. Qikelela ke futhi uqinisekise ukuthi ke mawuqala ngqa namhlanje ukubukela ke lochungechunge uyoncafaza ku subscribe ukwenzela ukuthi ke njalo makhona esikuphosayo kube khona ke lokho kufika kuwena sikubiza ngokuthi ke notification eqinisekisayo ukuthi ngempela sesithelekile sesigalelekile. Namhlanje futhi sinolunye uchungechunge namhlanje futhi sinolunye utalatiya kunjalo umntaka mame nongayidla injola leyidlile ke namhlanje. Khumbula ukuthi izinkulumo esiba nazo lapha zinkulumo zangempela futhi ke sike sihlale phansi nabantu sikhulume nabo ngaphambi kokuthi ke siyohlala phansi nalo osuke ebhalelwe. So ke siyathemba ukuthi esikulungisayo kuyalunga futhi kulunge ngempela ngendlela yokuthi noma sesingasekho sebeqhubeka nempilo yabo bayakhona ukuthi baqhubeke ngendlela ebekade sivumelane ngawo la. Namhlanje sinabafana bandawonye bayobonisana nje babukisane ngelikubo nazinto zasemakubo babona ukuthi singaya kanjani phambili sibafowethu nje kanje ngaphandle kwabanye abantu. Siyakubingelela mbukeli lapho ngasekhaya igama ke le TV uhlanga media kanti ke igama le show iHway mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi lobu buhlungu obuzuse mina mfowethu sakubingelela sakamukelo ohlelweni. Siyaphila bhuti njani? Siyaphila mfowethu. Ngoba sesikanje lapha ngicela uhlale sokutshela abantu igama nesibongo. Igama lami nguThalente wakwaMabaso. Oh, Talente Mabaso. Ama talent awefana. Yebo mfowethu no njoba ulana ke mfowethu kunomuntu osibhalele so sike silalela isitolo somuntu mayisibhalela bese sizibuzele thina imibuzo kuwena just ukuhlanganisa inkulumo yakhe nenkulumo esizitholela thina kuwena uyabona. But ngifisa ukwazi kabanzi ngawe into emayelana nawe nodla ngibuza ngomunye umuntu nje ngikhuluma ngawe. You understand? So ngifuna ukwazi mfethu ukuthi niba ngakho ekhaya uma nobaba nje abakuzalayo. Siba u4 kahle ekhaya. Oh, niba u4. Kuma nobaba siba u4. Owesingakwena. Ogcina. Ogcina. Yeah. All right. Basaphila uma nobaba. Uma usaphila ubaba usashona. Oh, okay. Ma ungathola ithuba lokuthi kuthiwe nje imala ukhulume ngoma wakho ungathini ungathi umama onjani? Hayi ngiswela ngisho amagama indlovukazi uqobo lwayo. Iyindaba uthi indlovukazi. Kuthina nje ingane zakhe since kwashona ubaba. Udlala indima yobumama nobaba ngesikhathi esisodwa. Asikaze sanesikhathi la mhlawumbe sizizwe ngazuthi ubaba akekho. Yize engekho kodwa uyazama kuleyo gap leyo ukuthi ayivale uyabona. Indlela nje asifukamele ngayo indlela asikhulise ngayo sonke. Si right nje nabafowethu. Uyasebenza baba? Hayi mina cha ngisebenzi. But ngiqaphela ukuthi ufike uyamba ngemoto. Imoto angithi qhamuka konke lapha ekuthenini uma lo cause ubaba washiya vele shuthi wayumuntu right naye uyabona. So noma wayesenza isiqiniseko sokuthi ifa lakhe alishabalali mangabe kushona yena uyabona. Ingakho likwazile ukuthi even ngisho einganeni zakhe mina ngokugcina kodwa nami ngikwazi ukuthi ngihambe ngeyami imoto. Uyayibona leyo nto. Indlela leyo uma akwazi ukusebenza ngayo ekuthenini ifa lika baba lingashabalali. Okay. Ubaba yena umuntu onjani? Nje ungasikela kwelijika ngayo baba. Kwakuyindoda nje ethanda umsebenzi isikhathi esiningi. Wayehleze ifaka leyo nto yize ngangimncane kodwa leyo ngqondo nje ukuthi fanele sisebenze kanzima ezingane. Namabhizinisi akhe wayenakho ukusifundisa ukuthi na indlela ekufanele niyithathe uyabona ukuze ifa la ekhaya liqhubeke londle izukulwane nezizukulwane. Yeah, into enhle leyo. Into enhle kakhulu leyo. So
ngifisa ukuthola bafu ukuthi mangake kuthiwe kuyenzeka mhlambe umfowenu uxabana nomuntu axabene naye baxabana bangakhulumisana nawe mhlawumbe ungangenelela nekuthenini umlekelele umfowenu ukuthi ungamkhulumisi lo muntu noma mhlambe ngoba baxabaniswe yinto zabo wena uyingeni as long as umfowenu safe nalowo muntu safe ungakhulumisani kwaba ungeni kukona umuntu wangaphandle umuntu wangaphandle hayi umndeni ngokwami umndeni uhamba phambili ngoba mawukuthi uthi awumfuni umfowethu awufuni mina uqobo ukuthi nawe ungayingena yeah then what about ngoma wakho mhlawumbe let's say umuntu uxabana noma wakho indaba zabo njengabantu abadala nawe uyangena lapha omunye umuntu wesifazane nje hayi ngoba lezi zomama angiboni ukuthi ziyasidinga kakhulu thina ezingane yabona abantu engakwazi ukuthi nje ngibalekelele abafowethu ukhona mhlawumbe umuntu okumzonde hayi ukuthi umzondiswa ukuthina uxabene naye but mawuzwa umzali wakhe ekhuluma ngaye uyezwa ukuthi ubukhona bakhe nokuphila kwakhe emhlabeni kuyamhlukumeza umzali wakho ugcine nawe automatically usubona ukuthi ake nomuntu ekumele ngimkhonze noma ngimthande lo ayikona kuyenzeka impela mfowethu uyabona ngoba phela naye umama mayesechaza uyabona indlela asuke ephuke ngayo umoya wakhe enhlizweni uyabona lo muntu usho ukuthi ulimele uyalwa nomama lo muntu uyabona because angicabanga ukuthi khona emhlabeni ingane engathanda ukuthi ibone uma wabo ephatheke kabuhlungu uyabona esikakhulukazi kuyisenzo somuntu wangaphandle uzofuna nje nawe ukuthi uma wakho umvikele ngakho konke yeah no kuyezwakala mfowethu kuyezwakala so ubaba wakho vele ushona unezingane ezo4 lezi zama wakho kuphela ukhona omunye umfowethu amthola ngaphandle omdala kunami ongayena wasemshadweni ozalo uma wakhe naye okay ezingane zikababa nje siba u5 ngaphandle unengane eyodwa nje yeah ngaphandle unengane eyodwa engicabanga ukuthi buhle kakhulu ubudlelwane bakho nayo noma ubudlelwane beni nizingane nayo angeke ngize ngisho ukuthi sinabo ubudlelwane obutheni uyabona ngoba asikhulumi nje ngisho ukukhuluma isikhathi esiningi uyabona kukhona emhlabeni kubangayo angeke ngize ngisho nanokuthi mhlawumbe kukhona into esibangayo etheni uyabona sengingasho nje mhlawumbe ngokwami mhlawumbe iphuthe elikhulu ngingalibeka kubazali ekuthenini because izingane mayisancane kulele emahlombe abo ukuthi uyihlanganisa izingane like zikhula lapha isencane yabona ukuze noma ikhula zibe naleyo bond kube khona leyo bond leyo chemistry between izingane zandawonye yeah bafuna kusinombuzo ke ngiyingubuze ukuthi kusukela kwani kuya ku10 ekuthembeke nonakho ekuzwaneni nabantu ekwaziseni abanye abantu nasekuphilisaneni kahle nabantu nasekube nje neqiniso ekuphileni nabantu ungazipha ba ukusuka ku1 kuya ku10 yes hayi ngingazipha u8 ungazipha u8 why u8 ngithembekile ukuthembeka kona kodwa futhi ukuthembeka kwami kuphuka kalula ngoba yizo umuntu engenza into encane hayi ngivele nje ngishaya indiva indaba yakhe no kuyezwakala mfethu so ukhona umuntu osibhalelile ke la so anoma ngingakuvezela nini hayi asinankinga bhuti okay cela ubuke lapha kulesa screen ngibingelele babukele emakhaya igama nguSimiso ngwakashezi Sibongo ngibhalele uhlanga media ngenxa ukuthi ufuna ukuxhumana nomfowethu ozalwa komunye umama yebo so ngiyathi ngihlangana naye impela kunodaba mina silungise olubalulekile bafo angazi ke noma uyamazi nomfowethu lo hayi ngiyamazi impela yeah ni nesikhathi singakanani nagcina nje ukukhuluma naye hayi sona sidi impela because asijwayele ukuxoxa uzizwa kanjani ngayo umfowenu bengakaze ngicabanga ngombuzo wakho kodwa umfowethu phela isigcino yabona umfowethu isigcino yize bungekho ubudlelane obutheni phakathi kwethu kodwa nje hayi yena umfowethu ma ubuka nje ngoba ngicathi nawe sowukhulile ma ubuka ucabanga ukuthi uqhakeko phakathi kwenu lidalwa yini ngingasho mhlawumbe ukuthi njengoba bengichazile ekuqaleni ukuthi
asihlanganiswanga kusukela sibancane vele yabona from ukukhula kwethu nje ubengayena umuntu mhlambe ofika ekhanda lami ukuthi hayibo nginobhuti uyabona because vele umuntu engamjwayela akhulelanga ngisho eduze kwami yeah anokezwakala mfethu I'm sure uyafisa ukwazi ukuthi yini le athi ufisa ukuyikhuluma nawe hayi ngimakanga impela no ukhona bafangazi noma singambiza nihlale phansi naye hayi singajabula kakhulu uqhawe awumbize mfowethu mfowethu uhamba kanjani hayi ngiyaphila mfethu kunjani no siyaphila mfowethu besihleli nomfowenu uyini naye lo mfowethu umfowethu ubafo lo indodana kababa oh okay sihlalele nawe bafo sakhuluma naye uyakwazi njengomfowabo ngiyangijabulisa ukuthi niyazana ukuthi nabafowenu but manje bafo ngicabanga ukuthi isikhathi sokuthi sitshele ubafo ukuthi kungani sila ngoba naye lokho ezibuza lo mbuzo ukuthi yindaba sila mhlawumbe njengale ukuthi size sichithe isikhathi shuthi mfowethu noma ngicelile nje ukuthi ube lapha namhlanje uyikona ukuthi angikho right esimeni sempilo mfowethu impilo yangizamazamisa nganya kwethu impilo enzima and izinto eziningi asihlangane nganya kwethu sengizamile ngidriver iUber akuhlangani nakuyona kuba i-part time nakhona yabo kuba lelo suku lolo phinde kuthuleke mfowethu uyabona mawuthi kuba lelo suku mhlawumbe kanjani uya ubamba imoto yomuntu noma yebo baba umuntu yomuntu hayi ngoba kumsebenzi ungekho part time ufika ushayele mhlawumbe abuya ayithathe ya uyashayela ngesikhathi leso abuya ayithathe ukhona driver wakho uqondile kahle mina ukubamba nje bangabe ngekho yeah so ke into ngibhalile nje la ekhaya ukuthi ngisizakale ngokuthi ngikwazi ukuthi mfowethu ngikhulume nobafo angikhulumele nomama wakhe yebo ngoba inkinga kahle inomama wakhe kakhulukazi indaba uthi umama wakhe bafo ngoba umfazi kababa wakho nje yebo kunjalo kodwa akhombisa ukuthi wabumfazi kababa indlela enza ngayo yeah angiphathisi kwengane yakhe mina uyabona ngoba ufana nokuthi lokho ahamba ubaba nje mina ngekho ngakuthola ngobaba anginalutho ukuthi ube namhlanje imake yazi lelo khuzane weqhawe ithi ngiyibona ukuthi mayifana nestory kade sisisebenze phansi ngazi ukuthi lento yabo mama abangazifuni ingane zabayini ngathi baya ngokwanda ngempela manje yini inkinga bafo kahle njengoba ulana namhlanje njengoba ngichaza bafo ukuthi kumanje anginalutho ngihleli ekhaya and manje ngiyavaleleka ngoba manje njengoba into zikababa nje ngingakhona ukuyisebenzisa mina kodwa manje kungiphatha kabi ngiyabona abanye bakubo beyisebenzisa muthi abanye bakubo ba ukukhazini wakhe ngeke ngambone drive imoto kababa le esegcikene efile kumanje so konke lokhu kubhlungu ngiphatha kabi nako kuyangigulisa nako lokho kanti namadoho futhi awekho mahle bafuba bakune imoto ezikekhaya ezikhona yebo ikhona ehleli njengamanje inani i-right hayi ifile khona kancane kodwa ibulawa yini bafo njengoba yesho ukuthi ihamba umzala yabona washayisa kodwa kuyona into etheni into nje engalungi kodwa nje ehamba kwamanje ifile okay bafona bofisa kwenzekela kale bofisa kwenzakaleni kahle bengifisa ukuthi umfowethu mengakhona ukungikhulumela nomama wakhe ukuba mhlawumbe ngikwazi ukuthi banginikeze le moto lefile ngikwazi ukuthi ngizame ukuyilungisela yona mina ngikwazi ukuqhubeka ngiphanti impilo yephambili ngoba singaze ngaba nanengane futhi uyabona yeah no bafisa isitolo sakho siyezwakala shem sizakala olet lakho liphi siladlula emhlabeni olet lami uhlala nobakano nabafo kuze salikwazi mina mfowethu yeah so naso sesigugile impela manje sibheke mina sana ayisho bafo ngicabanga ukuthi mfowethu uyakhuluma and igazi lakho lelo mfowenu yabona bafo kufa kwemoto ifa kukhazini wakho wasesayidini la kama wakho ebekhona umfowenu umuntu obengahamba ngayo imoto mhlambe eyiphantele ngendlela yakhe since kuyinto kababa wakhe naye you understand angazi bafo ukuthi uyibona kanjani kodwa yonke lento njobe uzokhala kona njengomfowabo ngoba uyacabanga ukuthi mhlambe ubhlungu abuzwana ungabuzwa mayitshela wena uyabo
ngoba mhlawumbe vele uma wakho obvious mhlawumbe anganyathela ngeenyawo lonto ngesize sazi. Hayi ngiyezwa impela hayi. Siyazwakala isitori sakho bafu. Kodwa hayi ubona kanjani? engakuthandi ukuthi manje ngona kube mhlawumbe uyafika ekhaya uqobo uyabona sizohlala phansi ezumndeni ngoba manje njengoba besho ukuthi imoto uyibone ihamba umzala wami okusho ukuthi yena uyasicuthela ekhaya uyasibuka nje ukuthi ngoba benza phela angithi imoto ayijikeleze emakhoneni ezindlu la igcikeni ihamba emgwaqweni okusho ukuthi mangike emgwaqweni noma ikumuphi umgwaqo ungayibona imoto uyibone ifile egcekeni imoto kodwa akaza ngene egcekeni lasekhaya wabingelela mhlambe uyibone kanjani baba? Phela engithi kube ngasemgaqweni so noma ngesitolo ngiyakhona ukudlula ngakhona because ngesitolo engithanda ukuya kusona phela ngekho Nakhelene futhi kagogo wakho nakini nakubo kwakhe noma ungekho close kodwa kuyahambeka ngesinyawo. Yeah. Eish. Yini inkinga yakho noma wakhe baba? Noma ngize ngingene ekujuleni kwalendaba yokuthi yini inkinga yami naye ngoba mina ngiyazi inkinga yakhe kahle kahle. Mhlawumbe uyena ongachaza kangcono ukuthi yini inkinga yakhe yini indaba engangifuni waye mina ngibeke eceleni kanje. Ngoba manje ubaba ngokwazi kwami bemphethe kahle ubaba ngoba ukwazi ukuthi amshiyele izinto ezithize mabe. Manje ngoba nangu bafuya uyasho ukuthi into engathi imphatha kampili ukuthi bongafika khona kukhulunywe why ungayanga khona? Ngizongena kanjani kuba uma wakho akangifuni lapha egcekeni? Mana bafo phela funa sikhulume nivale. Awenza ngalutho vele qhamuka umuntu athi nje ungaphinduzele ekhaya. Ukuthi umuntu uyakwazi bafule kumbona umuntu mengakuthandi mengakufuni. Yabo izinkulumo zomuntu noma ngeke ngikhuluma naye wakhe before ifonini. Ngawuzizwa inkulumo zakhe ukuthi nje ziyangihlehlisa nje straight nje. Afuna ukuthi ngisondele lapha kwa la behlala khona. So ngizongena kanjani ngizokwazi ngathi bazongiphatha kanjani lapho. Angikwazi vele sonyonke nemzini womuntu nje. Le moto ufuna ukuyibolekwa ukuthi ihamba ngayo uphande noma ufuna ukuthi ishintshe kwagama ibe yakho? Hayi imoto bengifisa ukuthi ngilungise mina ibe ngaphansi kwami ngoba vele phela imoto kaBaba wami le. Futhi mina oqala kuBaba. Hayi angimele ke bavu ikhulume kanjalo ngoba yabona ke mase uyilabela nangobudala isiyonakala. Kanti yabona uma uyiqonda ngokuthi ufuna usizo lokuthi ube ne-income onayo iphelele lapho bafu. Ingakufaka ukuthi wena umdala kwathi nami ubaba ngoba ngithi manje sifuna usizo. Mawufuna usizo baba bafo ngisho ngathi wabona indlela yokushaya kodwa uyazama ukusigodla isibhakela. Yabo ngoba ufuna lo sizo olufunayo. Izinkulumo zakho kumele zikhulume into eqondile ukuthi ufunani ungagwegwelezi. Yangithola. Bafo ubona kanjani mfethu? Yize phela njengoba ngishilo mfethu ukuthi ngomagcino mina ekhaya uyabona. Kuneyinqumo engakwazi ukuyithatha. Yeah. Isikakhulukazi uma usaphila nabadala kunami basakhona yabona. So njengoba besho ubhuti ukuthi ufisa imoto ukuze akwazi ukusebenza. Njengoba mina kade ngisuggest ukuthi ngcono ukube mhlambe ufike ekhaya yaxoxwa nabanye abantu abadala because angikwazi ukuthi mina ngingathatha isinqumo ngithi ngiyayikhipha leyo moto ngiyinikeza yena ubhuti kukhona uma uke yathini mhlawumbe uma wakho nje enhle akayikhulume ngomfowethu ngoba phela wena uyingane yakhe amsho ukakhulume but yini nje enhle akayikhulume ngobaba? Angihlosile ukufaka mfethu ekhoneni but just nje is something nyana nje enhle akayikhulume ngobaba. Hayi asikaze saba ngisho ne-conversation mina nomanje ngomfowethu. Yeah. Ukuphatha kanjani bafu ukuzwa umfowenu eswele ngalendlela achaza ngayo ukuthi uswele and uyazi wena ukuthi ikhona uplan B angathi mengabe ethi ngawo impilo inyakaza kodwa futhi still kunyathelwa ngeenyawo lokho uzizwa kanjani ngalokho? Hayi ngoba igazi lami nami angiphatheki kahle yabona. Ngajabula ukuthi mhlambe siyingane zika baba. Kuba ukuthi mhlambe sonke nomuntu uyakwazi ukuthi ayimele ngendlela yakhe yabona. Mina ngiyayishayelela kumanje nginama income ami yabona. So emdala kunami kungangijabulisa ukubona ubhuti omdala ukuthi hawo iyazama insizwa yakwethu uthi unanezingane mfowethu. So nezingane zakhe kufana nezingane zami nami. So ngajabula ukubona izingane zami nami ziba ngcono empilweni yabona. Mawucabanga uma wakho angayithatha kanjani nje yonke le nkulumo?
umuntu onzima umama ngifuna uqamanga umuntu onzima isikakhulukazi nje makuya ngezinto ezisegcekeni yabona umuntu onzima kakhulu angifuni ukungasho yena ubafo ngiyamzwela mina side lami ngiyamzwela ubafo kodwa hayi ikhona imizamo futhi ongayenza uyabona mhlawumbe ngingazama ukukhuluma noma ngaleyo ndlela kodwa angisho ukuthi mhlawumbe khona izinto engiyithembisayo phela yabona kodwa mhlawumbe nami bengingazama lapha ekuthenini ngilekelele ekuthenini ngikhulume noma sizame sibone ukuthi mhlawumbe senza kanjani mhlawumbe ake ngobuze ngenye indlela lo mbuzo uma wakho uzizwa kanjani ngalensizwa yabona sikhula bekungekho sihle isimo phakathi kukamama noma waye insizwa yabona isimo bekuyisimo ebesingekho sihle so bebehlukumezana ngandlela thize yabona bebebantu engakukhona ushade nobaba wakho ubaba ushadile nobaba uma ushadile nobaba and then uma wakhe akashadanga yabona so mawuyicabanga nje nawe lento umuntu ulengane endala uma waloko kodwa akashadile yabo angazi indlela ubaba azenza ngayo izinto zakhe ngalezo ezikhathi yebafo mawubheka masingathola mhlawumbe indlela ukuthi sikhulume mhlawumbe simfonele uma wakho noma angeza la mokucabanga nje umucabanga mangathi nginento kanje uyatshelwa angavuma ukuza kuyona yena umuntu omatasa kodwa kwazise phela udaba lobucayi lo selikhuluma la njengamanje lubaluleke kakhulu so ngiyacabanga impela mhlawumbe ngasithatha isikhathi sakhe naye azoza ukuthi okay ake simzame bafo ngoba sila phambi kweinkumbi zabantu ake simzame bese ake ufake inamba yakho la inamba yakhe sibone ukuthi mhlambe yena angasithatha sibeke kuphi ngoba mangithi ngiyabuka mfethu ubafu uyalidinga ngempela usizo mase sikhuluma iqiniso yabona siyeke nje ukuthini Hello yebo manager siyaphila njani siyaphila ngino mhlamba ke ngiqale ngokuthi igama lami nguThabiswa Kacele sikwishow la ibizwa ngokuthi why mina sitholakala lapha ku YouTube kuhlanga media ichannel ekuthiwa uhlanga media mama ngino talent la umfana wakho yebo kahle kunomuntu obebhalile ebhalela ohlelweni ngoba nake efuna ukuzoxoxa no talent umuntu obebhalile bafona ubani kama uSimiso Shezi ngicabanga ukuthi uSimiso Shezi uyamazi umfana wamini wakho lo wangaphandle yebo ngiyamazi yebo mami la umfana bekade efikile la ezokhuluma nomfowabo ngoba uthi wena naye ninongahoshelani futhi akazi kahle ukuthi esiphi isizathu esimenze esikwenza ukuthi ungamthandisisi ngoba wake wakhipha igama lokuthi awumdingi ekutheni nafike lapha kwakho ngabe kuyiqiniso nilokho ukuthi afike kwami yes ngathi wathi awumdingi ukuthi eze khona angimdingi vele kwami uzozenzani kwami ngoba phela kwami nayasho yebo ukuthi ke wemala enye inkinga engicabanga ukuthi khona umfowethu uthi kunento eyamphatha kabi waphathwa kabi ukuthi wake wabona imoto kababa wakhe le imoto embili ubaba wakhe wayishile wayibona ihamba ingane kadadewenu wakini ekubeni yena uyashizila ngapha uyabamba kuma Uber kubuye kuphele akanawo umsebenzi oqondile kahle nje bebizile uTalente uzocela ukuthi uTalente amkhulumele nawe ukuthi le moto ehlele engasebenzi uyacela ukuthi nimboleke yona asebenzise yona ukwakha into eyincome nokuthi akwazi ukuphila njengalokhu eseyumuntu onengane njengamanje so uTalente ke yena uthi uzokhuluma nawe sesithe cha ake sikuthinte manje sikhulume nawe la efonini sibuza ukuthi wena ubona kanjani ngaleyo moto ngoba uthi uzozilungisela yena usawazi ngisho ukuthi udinga ukulungiswa hayi yebo usehlele ngisho ukuthi uzozilungisela yebo wazi waguti bo hayi ngeke baba angivumelani mana wema angithi naye ubaba wakhe angithi
wenzeni mntanami? Sengisho ukuthi ubaba wakhe lo umnikazi wemoto washona washiya imoto wakhe umnikazi wemoto, umyeni wami umnikazi wemoto, njengoba ngasekho umyeni wami, okomyeni wami sekuwami. so usho ukuthi kodwa mama ngase kwenzeke umnikeze yona aziphanta phantile ngendlela aphanta ngayo ngabe sowone kakhulu. Hayi, angivumelani nalokho. Kungani pho le imoto lezi zababa wakho uzithatha uzinikeza izingane zodadewenu? Ingane zodadewenu? Yebo. Oh, kahle yena nje uzothatha indaba zami uyozihambisa ko-TV. Hayi ngona Kulungile ngoba vele angithi ngifuna ngivume imoto ehene nayibona ke ihamba ingane kadadewethu, ingane kadadewethu eyasekhaya phela vele, angithi yasekhaya. kodwa ihamba ngemoto engesiya kubo. Ihamba ngemoto ya-anti wayo ngamasekhaya. Ngicela mhlambe wema angazi ungafisa ukukhuluma noba phakathi kwaThalente nayo umfana. Awunikeze ithalente, awungeke ngalowo mfana, awunikeze ithalente. Yebo. Yebo ma. Khale. Yebo. Kwenziwe njani manje? Senobhuti kakhulu niyohlangana ngami ko-TV. Hayi cha nami ma phela ngithola ucingo nami lungibizela khona la. Bengingazi nanokuthi ngibize uyena kumfowethu. Ngithuke nje sengimbona la. Oh. Yeah. Mawubungani? Yebo. Manje wena wathini phumtana? Cha phela manje ngengane mina umagcino angikwazi ukuthi ngingathatha izinqumo ngezimoto ngithi mhlawumbe ubafo ngiyamnikeza yona imoto yabona ingakho ngibe sengibadlulisela kuwena ukuthi kube wena mhlawumbe ke ozothatha isinqumo. Angingena indaba yaloyo mina. Utheni bavumelene ngokuthini nomina ukuthi akahamba yokubizela koma-TV ayokucela. Njengoba ngisho nje impela ma ukuthi nami bengazi ukuthi ngibize ubafo la. Ngibiziwe nje ngeza phela yabona. Mangifika kanti hayi uyena umfowethu. Angivumelani mina naleyo nto. Akabona akaqhubeka ahlanganisa impilo yakhe ngendlela ahlanganisa ngayo. Ungenaphi ukuthi ngoba usenengane ufuna ukuzama akhulisa ingane yakhe, ngingenaphi mina lapho? Leyo ngane ma ngithi leyo ngane iwumzukulu kaMufi, uMufi omnikazi wemoto. uMufi njoba ashiya izimoto enye imoto ihamba uThalente, uThalente uyigazi likaMufi. Umfana lo uyigazi likaMufi naye ufanele ukuthi makhona enye imoto ehlele engasebenzi naye anikezwe ayisebenzise ukuze akwazi ukuthi kube khona. Imoto ayisebenzi, imoto njengoba ihleli ingoba inenkinga. Uthi yena uzoyilungisa. Kwakona ngisidingo sokuthi avela sikhatha yosifaka koma-TV. Ingoba wena manje ngithi awumvumeli angithi wena ngoba mina wakhe wayajwayela ngapha. Yabona ke inkinga ukuthi inkinga mawami ulwa nomuntu osewashona uma wakhe kade ayishonela. So nje uma wakhe kade nje ayishonela nani nixabana naye nibanga indoda, umfana akabanga indoda nawe. Wazaleka khona lapho kubanga indoda. Afana ngabe wena kade wamxolela umfana waqhubeka waphila naye waba ingane yakho futhi. Uyabona ukuthi njengamanje ubanga indoda nomfana manje. Indoda ayikho uma wamfana akekho yena. Kodwa ubanga indoda nomfana manje. Why ukuthi ngididwa ukuthi useze wahlela useney'nhlelo uzozilungisela. Uba ufisa ukumlungisela nima? Angisho. Ngithatha kanje mina, ngithatha kanje. Indaba yaloyo nje kahle kahle angingeni. Ngingamnikeza khulume nawe ma. Yena umfana. Muningi angithi vele lapho semhlangene ngami. Muningi. Ngiyakwazi mina ukukhulumela. Sabona mama. Kunjani? Ngiyaphila kunjani? Sengo-TV namhlanje. Mama ngicela ungayibheki kanjalo mama. Wahlahla isimo ngibheki kanjani sisi? Hayi mama kube isimo lesempilo esigcina singiphoqa ukuthi ngize la ngoba hlahle ngidinga usizo mala impilo enzima ayihlangani ma. Manje ukuthi impilo yakho inzima ihlangani kuyipost yami. Noma ngesona isono sakho ma.
Kodwa bengicela ma ukuthi nje kube khona ugodo ungenzela kona manje nami ngingakhumbula ngake emhlabeni ngiyacela. Washo uma ngokungikhumbula emhlabeni futhi uzobe usuyangibulala noma usithola imoto. Uma ngizokubulelelani kodwa ma. Angazi phela ngizwe ukuthi ozongikhumbula ngakho emhlabeni. Mhlawumbe ulinde ukuthi ngithathe le moto ngikunike bese uyangibulala. Ngeke ngize ngiyenze into enjalo mawami. Ngiyacela nje kuphela wehlisa umoya wehlisa inhliziyo. Ungivumele nami ngikwazi ukuhlanganisa impilo. Sikwazi nokubambisana nomfowethu uThalente la. Musa phela ulokhu ufaka uThalente yonke oyenzayo. Musa ulokhu ufaka uThalente. Ungenaphi manje uThalente lapha? Uthale ingane yami nomyeni wami. Uma wakho wayengihlupha wena manje. Sengibhekene nawe ke manje engasekho yini. Njengoba ngicela mama sicela wehlisa umoya mama. Okwamanje la yimi ngidinga usizo mawami la. Kuphela mawami. Ngiyacela. Angikwazi ke kodwa manje ukuqhubeka ngikhulume nocingo. Ngisendaweni embi ngisemgaqweni kanti nawa namaphoyisa acela umgaqo. No, makulungile siyabonga ithi utshani osinikeze wona. But ke ngicabanga ukuthi sizozama indlela ukuthi mhlawumbe sikhulumisane. Angazi ukuthi singenza kanjani but siyafisa ukuthi sikhulumisaneni bakithi sibone ukuthi siphuma nasiphi isisombululo. Ngiyabona khona ukuthi inhliziyo isathanda ukuthi benqala but ukumkhumbuza nendaba ukuthi uma wakhe wayehlupha kasha kwacima kwavutha kusenazi isidingo kangako ngoba uyena odinga usizo njengamanje nosafarishayo. Engicabanga ukuthi mhlawumbe kusamele ukuthi uyicabangisise kahle le ngoba nawe kuyafuneka ukuthi ngelinye ilanga mzukwane kuthiwa uNkulunkulu ukukhumbulile uma ufika kumyeni wakho ufike kumyeni wakhe ejabulile ngawe ngoba ukunakekela ingane yakhe koyezinye zezinto eziyofika ihlala enhlizweni yakhe zemjabulise futhi. Angisho kodwa ukuthi ngithini sibonga ithuba nje osinikeze lona siyabonga kakhulu. Yes. Yeah. Okay. Yeah. All right. Ndoda uma ngakunqala. Ayeyeyeye. Ayiyona engizalayo. Kodwa ke ake sithembe bafoda mina ngibona ngathi ithemba likhona ngazi kuwena. Bafo likhona lithemba kufane ya likhona lincane ithemba lona ngoba usenayo ikluna ukuthi kwenzakalani yabona nami mhlawumbe isimo sami sempilo simi kuphi manje uyabona and uyena uma engafaka isandla kungakhona ukuthuthuka yaphambili. Yebo ngakhona ongenzeka. Yeah. No Talente futhi siyabonga kakhulu. Siyabonga mfowethu mina into engicela kuwena weTalente ukuthi umfowethu akabe umfowenu. Anizame bafethu ukuncikana bafosezwana. Anizame bafethu ukuncikana nebafana bomuntu oyedwa. Njengoba kuphila nina nje kuphila uyihlo kunina. So njengoba kuphila uyihlo kunina iba nento eyodwa. Vele uma nibonakala nizwana phambi kwama wenu naye uzoyingena uzobona ukuthi hayi labantu ngeke ngibahlukanise kunokuthi ngingene phakathi kwabo angibajoyini. Uyabona? Kunina bafowethu nobabili ukuthi into yeni iqhubeke yaphambili. But siyathemba mfowethu nathi sizozama weTalente ngiyacela uma ufika kumawakho ufike uzame futhi again. Yabo? Ngiyazi vele lo muntu akasoze wezala lo muntu okhuluma kanje. Yabo? But sobona isikhathi sihamba. Yeah bye. Otherwise bafukren. Yebo ayinamazwi nje engawadlulisa kumfowethu ngibonge mfowethu ukuthi ukwazile ukufika wakwazi ukuphumelela. Ngibonge nakhona la kuhlanga media ukuthi impela ngiyabona imehluko uzoba khona. Engifisa ukusho kumfowethu ukuthi mfowethu cela sibambisane ukusuka manje mfowethu. Singazingena indaba zabantu abadala singekho lapho asihlangene nazo zonke lezi zinto lezo. Asiqala impilo entsha thina yethu siphilisane sibambisane sikwazi ukuphokophela phambili. Silwa nendlala kahle kahle futhi silwe nathi. Even ingane yakho futhi imazi njengobaba. Uyabona nengane yakhe futhi imazi njengobaba. Ni into eyodwa bafowethu, ni igazi linye. Mangapopha igazi ngipopha igazi linye. You understand? So siyabonga kakhulu. Igama lesho iwhy mina ebantwini bebonke engane ukhetha ukuthi ke lobo buhlungu obuzwise mina. Igama le TV uhlanga media. Yo, ayikho into emnandi njengokubona izingane zomuntu zizwana. Ingane phela izalwa abazali ababili. Kuyenzeka uthola ukuthi ngizalwa uma wami but sizalwa ubaba oyedwa. Yabo? So kuyajabulisa ukubona nje ingane ekanjalo uthola ukuthi ziyezwana ingane ezalwa ubaba oyedwa ziyezwana. Kodwa uma ubona izingane ezingezwana okwazi ukuthi abazali banesandla esikhulu kakhulu ekuthenini izingezwana. Ngizwa enkulu intukuthelo neenga nje lapha kuMakaTalente ukuthi umuntu odinwe ngendlela esimangaliso
udinwa indaba yokuzwa yokuthi yena noma kamfo lo munye abakaze babe nabo ubudlelwano obuhle and lo nto le engayikhiphela emntwini orong ikhiphela enganeni ingane ayinacala ingane iqiniso lokuthi izalwa ubaba wayo lumile so ngimuzwe engazuthi kona uyathembisa uma uthi uyalalela ngokwevoice mangilalela ivoice eqala ukukhuluma noma sesiya ngasekugcineni uyabona ukuthi kuyenzeka abantu besifazane bazithande kakhulu izingane zodadewabo ukudlula izingane zasemzini abaganele kuyona uthi ngobe eyakubo kanjani ingane ezala udadewabo ngoba ingane ezala udadewabo inobaba wayo lapha kweyakhona but uthanda yona kakhulu more than izingane zasemzini wakhe more than ingane yasemzini wakhe ungcono nomuntu onashazwa zingane kuthiwa ziningi iyodwa nje qwaba iyodwa vona khona uma waya kasekho iyazama ukuhlanganisa kakuhlangane and indlela yokuthi kuhlangane uyena ongayenza kodwa akafuni ukuyenza ngoba izalwa yilo mama oyizalayo futhi uyizala kumyeni wakhe but iqiniso lilonke indaba yomshado inako ukukhweza ilokhuzana inako ukukhweza abantu abashadile ibakhweze einganeni ezalo mama bangashadile ngoba lento ikhipha inyumbazana ikhipha igazi ukuthi kahle kahle wena awunalo igazi lalo umuntu ubunalo but ngenxa yesitifiketi nje ucaca ukuthi wena ulutho phezulu kwezinto zomuntu ekufana ngabe nawo negama kuzona le ndaba yomshado ngicabanga ukuthi kusamele ibuyibhekisiswe kahle ngoba inako ukusilimaza nje sibantu abaphila emhlabeni ngoba into uthi udeserve ukuthi kube eyakho uthi udeserve ukuthi nawe ube nesandla kuyona but ungamnazi isandla ngoba nako ukuthi uma wakho akashadanga nalowo baba but at the end of the day uyigazi kulowo muntu lo ngicathi kubalekile ukukhuluma ngegazi ukuthi uyingane yakhe noma ngathiwa sihlukanisa kanjani lento akumele angatholi ngisho okuncane kukhona la kumele akuthole ngoba uyamzala utholela nje ukuthi uyamzala yonke ingane ekhulayo imele ukufundiswa umama nobaba wayo lo osuke namandla okukwenza yonke ingane ekhulayo imele ukwenzelwa umama noma ubaba wayo lo osuke namandla but uma ngabe ehamba obekade namandla kubalekile ukuthi lokho okusalayo okuzimvuthu okusale kuyena lo kade namandla ikuthole nayo ngoba ngaphandle kwaloko sekusele akusekho kunye yobe ikuthole gama leshoyi wayimina xebo